futhi angiyona inyoni ngeke ngifane nosigujana nje mina into evesa neziheme nje zingazi noma ziyadlala emhlabeni noma ziserious noma zididekile zinjani hlazo bandla ngeke ngezwe yabona makuthiwa kuyadlalwa amadoda kodwa kufanele kudlale kudicilela isithunzi sabantu besifazane phansi uyabona lento inzo usigujana noNgizwe nje leyanto it's a no for me no matter ukuthi bayisho under which circumstances uyabona nje ukuthi kuthiwe abafazi bakho bayaphuza abalandeli bakho bayaphuza abantu balapha bayaphuza iyabona mfethu abantu abasuke besilandela la mfethu bayahlonishwa banezingane banama families banayo yonke into so makuzosuka nje umuntu azothi abantu ababalandeli bethu sithi bayadakwa yeswa sisuke lapho sithi abantu esibasize inkingeni sokuthi bayadakwa kuzosho njena isidididi somuntu nje naye usuke eseyidakelwe iconfusion yasemhlabeni ehlangene nenyanga vele econfusekile it's a very big no for me wena ke it's either you take it or not but of course it is what it is either you believe it or not so njengamanje into ukuyisho kunale story estrendayo from isolezwe la ngesonto esithi kunomfundisi noma umfundisi dikuni noma umfundisi olandelayo